yeah, yeah. Where my fetumen ang fishiwe nyanchela Lo mundo nezimfihlo nyanchela Maye bambifo nuphumele mnyango bafethu Lo mundo nezimfihlo nyanchela Lo mundo ngathukhala kabi uhlala ngenhliziyo Awambu yasebenza khona uzobuya ubuxhumane nomalume Bathekayo inkonzo enkulukuthi wena ukhonza bobhulume omalume bathike ngesiphukuphuma Dali wena ungihambele umawe Ngiyeza ngizohlala kini ngenxa yento engaphakathi kimi Dali wakhuluma You stole my heart, my chance, my soul, I left to Kasabagina, Sisi, Banama issues. Put on your way to look at no Lobola, we don't see it just as a customary practice or obligation, but it is a beautiful tradition that symbolizes respect, ebonisa uthando ne-commitment nokuhlanganisa imindeni emibili. Amen. Siyafisa ukuthi sengathi inkosi ngaba nani kulo hambe nethathayo. Dudu dali dudu awusenze wanqoma kulothando madala ngirithayi Dudu ntombi dudu dali dudu lezi nkomo ngizitha ngekhashe madala ngile bayi Uyabona